la kulamanzi amele lapha esitratweni angene phakathi kwawo umuntu onelungelo lokushaya umuntu ngibone mina mbithana ngikubone lapha kanti ngicela ningangosheli umcimbi wami angifune ukuthi abantwana bami bathuswe umali sephula isikhulu iqinile wow sisters ngempela ma hayi vele yimo yenza umcimbi lapha nakho mina mthakazo ngiyoyikhanga emasayitini sekulile bengisamanje isidla ngabikho eduzane nobaba thanda umuntu enesithombe umntana kaJoji wena usopapa yaphela uzokuthola kude kabi hayi lapho abantu abadala right wena uzokuthola bhaya phela chef abantu abadala le especially lo ufaka amadazi ibuko e-right le ngizokhotha musi lapho uzomangiseli kuphela wazi mahlukumeza ngiyakuzofana kithi uthekile ile ibawoda ngalo sisi tuli waqala ukona amazinyo manje mazohlanyiswa amazinyo asephambili la uzomwenza wodi ewa ele bawodi mahlanyiswa yilawa la azomenza la wazi mina papi mamilisi ngibona ngathi phela akakuja akachisa akathini Anasefanele amazinyo ezinzo ngoma sambuthi. Hayi 2, 4, 6, 4, 6. Wala isikhathi papi lawa. ubani iqedile ukuthi Wenza 1 year. bese nihlala kahle ngibheke ushehe bese omunye nomunye ayekubo Kundwane mkotini wala. Halala, beko papi yaphoza thuli. nina noma inoyithu akhona ukhala phansi straight nina noma ikhala phansi straight Yeah, okay. sister sala angithi manje ngifuna ukugcina ngoshehe wakushehe uqashuthi Hayi ungangibambi lana manje Jetani. Manje ukhuluma ubhisikishiyo bese uqhamela ngitrabe mina. Hambe thola impilo sami. Nasi isikhiye sami. Sewuphumile lo mthamo lo. Hayi ngizomshaya. Lo. Bona senzani? Hamba gijima. Sukuman! Mama Kanda. Awuzonyamela. Ngizomtrapa mina. Mukhumule samkathambe khona lapha. Ngizomtrapa Baba. Yaphela iphansi. iyovela laphana lento oyikhulumayo Ngizomshaya usala. Hey msungibamba la. Suka la hamba uhlala lapha. Shetani. Yena kaxovu moya wami ngokuchamela. Mama. Ephathini. Mama. Yeah. Yeah, hamba ubeka lapha. Number 1. Uqedile? Number 1. Hamba kini moqedile. Number 1. Iyo ndiza ivuthisa ngendlela lapha yazi. Uzakwazi. Mama. Hambe ukhama ngaphandle. Ngoba amateki kasami.